Okay. Nami bengazi ukuthi waboshwa. Kuthe emva kweneminyakeni ewu5 edlule ngezwe kuthiwa yena usashona. Ngayitshela lokho futhi ingane ukuthi ubaba wakho washona. Yikuphi okunye ofanele ngikwenze? Pho manje kungani igama lingafani? Ngoba yena wazi ukuthi ubaba wakho sipho. Ngale kwalokho umngane wakho wazi ukuthi le ingane kaThemba. Kuza kanjani amagama bemabili angafani? UkaThemba ubaba wakhe uThemba vele. Ngithi yabona ubaba wami uSipho. Lothu sashona kodwa manje baba wami sekuthemba. Indaba ekhashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nenabendlonde nophapha ekhanda enhlana sezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Asibingelele igama lohlelo ke angimazi ubaba. Niyazi ke masisiqala lo hlelo siyasidingida indaba ezithinta abantu nokuthungatha kwabo imvelaphi yabo nokuthi ubani ubaba wakhe ngqo ngempela. Namhlanje ke sikhona sinsambeli sethu esisivakashele la e-studio. Igama lami King Sichaka njengenjwayelo sike nodabeni siza ukuthi ngabe uze ngani odadewethu. Sawubona sisi. Yebo sawubona. Ninjani? Ngiyaphila njani? Hayi sikhona. Ubani intokazi athi ngiphenduke ngikubuke. Igama lami nguNokandanga wakabiyela kwaMashu. Okay. Uzalelwe kwaMashu. Yebo ngizalelwe kwaMashu. Okay, wakhula khona. Yebo ngakhula khona nomama. Yedwa. Yebo. Okay. Yini ekubeka la? Ngize la ukuthi ningiphelezele ngiye ukungikhulumisa nomama ukuthi angitholele ubaba. Sekunesikhathi eside ngimfuna ubaba ngimthola umama akafuna ukukhuluma eqiniso libele uyangala. Manje yikho ngize ngadecide ukuthi ngize la because kade ngangibhala kokhumbula ekhaya abangiphenduli sengibhale kaningi so ngithe mangibuka kwamanye ama-show then ngadecide ukuthi ngcono ngize la ningisize ningiphelezele ningikhulumisa nomama mhlawumbe uzokhuluma mase kukhona nini. Imake nike nakhuluma noma waphetha ngaliphi uma umbuza uthuba buphi? Sesikhulume kaningi kusukela ngikhula ngimbuza ngobaba. Okokuqala ngambuza wangitshela ukuthi ubaba waboshwa. Side isikhathi wanginika futhi imininingwane yababa ngahamba ngayombheka ejele. Nangifika ejele angimtholi. Then mangibuya ngimtshela ukuthi ubaba ngimtholi kanti ma ubaba ukuphi wasengitshela ukuthi ubaba washona. Waginqa nemoto dala esakhulelwe. Seyishintsha le ndaba kusesikhona ukuthi ubaba bekade esejele. So nje side isikhathi ngimncenga ma ubaba ukuphi akakhuluma. Yakukhombisa nethuna lakhe? Akangikhombisi nje uthi nje washona. Asikho isitori esiqondile vele nje futhi ashintshe. Itopic afuna ukuthi nje iphele manje makhulunywa ngobaba. Sure. Manje yini ngempela egcine siyenza ukuthi uqhubeke nalolu daba ukuthi asikuphelezele uyobuza usuzwe nokusha? Kuthe kunento ebeyenzeka ekhaya nje itiyana. Then kwafika umngane amawa kudala engizothi njenge best friend yakhe. Uma ifika uyangibona nje umcimbini ku right wathi hawu ingane yaThemba le efana noThemba kangaka was like uThemba angimazi phela mina uThemba baba wami mina ngazi ukuthi uSipho. Okay. Ngithi mina hayi akusimina. Athi hayibo akusiyena noma wakho uthuleleni. Ngithi mina uyena ethuthuleni useneningane yini. Ngithi mina cha akanayo ingane. Mina kumama ngingedwa. Athi hayi uthuleleni phela ingane naye yakhe noThemba. Ngithi mina mina ubaba wami uSipho futhi ubaba wami usashona. Avela athi hayi okay. Ngibona ukuthi no khona isitori singahlangani vela ngithi uma naye wenza njengobaba. Yes. Then kwaphoqa ukuthi ngibuyele back ngiyobuza uma ukuthi ma kahle kwenzakalani. Ngiyamdinga ubaba. Ziningi izinto ezidinga ubaba. Ngabuyela kuyena mahawu ubaba ngathi ubaba elapho kwaqala khona ke wasengitshela ukuthi ubaba usaphila wayenonkosikazi shuthi wayemthole ngaphandle nengane engaphandle. Then ke ubaba wafike ngenkontraki yezokwakha imigwaqo uma wase wakhulelwa umesho ukuthi ubaba wamshiye ekhulelwe. Sure. Mana ke njengamanje mhlawumbe omunye umuntu engayibuza ukuthi umuntu wesifazane nentombazane sencane. So wonke umuntu owesifazane osemncane uyabujabulisa ukuhlala eduze kanini akanendaba nendaba zikababa uyathatha isitori asitshela umakhe amove on nempilo imost yabantu besifazane abasebancane. Abanye ke bakhona abamfunayo babo njenganawe nje uyamfuna. Yiphi into ekuphusha mawalothi no engqinile le yamdinga ubaba nesibongo? Kuningi ubaba ngimazi ngikhule esikoleni izingane zikhuluma ngobaba nawe yazi mawe ingane
Kodwa ngime lento yokuthi vela ngithi ubaba akekho eduze wambuye ngikhohle mengiseduze kwama. Ngahamba ngathola umntwana. Then mangithola umntwana ngaba nezinkinga nobaba wengane naye kwangahamba kahle. Ilapho kungiphoqelela ukuthi ngibone ukuthi no ngiyalidinga nami uthando lababa noma ukwazi ubaba njengoba ngibona ukuthi nakubaba wengane akuzange kuhlangane lutho. So nengane mase sikhulile shuthi nayo iyobe ihluphekela kangaka ukwazi ubaba wayo njengoba nami ngihluphekela ukwazi ukuthi kwenzakalani ngobaba. Yabo sengikhulile ezinye izinto ekhaya edinga ubaba isimo sibe singahambi kahle ngibona ukuthi into zami mhlawumbe ayihlangani kube mhlawumbe khona ubaba ngabe ngiyakhona ukukhuluma naye izinto mhlawumbe ezihlukile kunamanje. So asazi ke nathi sizozama njenge Black Life ukubona ukuthi usadwethu lo seduze kuyasizakaleka niyalithola nosizo ngoba uyasho ukuthi umama ukhona uma uthi ohlala naye. Yebo ngihlala noMichael sobabili. Nikwamasho nobabili. Yebo sikwamasho. Masisuka nje sisuka la singamthola. Yebo singamthola. Ezinye zezinto ke sibhekana nazo usuku nosuku la kwi-team ye-Black Life ukuzama ukuthola ukuthi iqiniso lingakuphi la lingakhona. Nakulesi story ke sokwenza okufanayo simbheke umama sizwe kuyena ukuthi mayiphawulela ngalolu daba uthini. Mhlawumbe ake ngithole imude ebakhona kuwena noma wakho manje nikhuluma ngalolu daba niyathethisana uyalwa kwenzakalani senze nathi sifike lapha nasasivele siready ukuthi nansi into eyenzakala. Akhambe kahle akabe mnandi. Nje uvela angibhekisele athethe alwe angibuza ukuthi angineliseki ngalokho angenzela khona like angim-appreciate indaba ngifuna umuntu engingamazi ngoba ngazalwe ngekho nje kungabe mnandi sixabane nje kube ukuthi nje akhulunyiswana kube mnandi kuyashintsha nje isimo sasendlini mayengakhuluma ngobaba. Kulungile sisi asithemba ukuthi masingena enyathukweni njengamanje siqonda ngqo Sophia sikuthola ukudingayo nawe ukwazi ukuthola ukuthula emoyeni. Yebo ngiyabonga kakhulu. Babukela beBlack Life TV niyazi ke asisivale siqephe kodwa siqhubeka nodaba lethu silandeleni siyobona ukuthi siyamthola nomama uthini yena mayiphawula. Izephuzo umlaza ngameva sesihambile ke safika odabeni la size khona sizoxoxa ke sixoxisane nabantu balapha ekhaya kakhulukazi umuntu esize kuye umama walapha ekhaya okumama ke wendodakazi njengoba isitori sizwile siqala la siqala khona. Ayike asibingelele mama njani? Siyaphila njani? Sikhona njani? Yebo. Yebo. Igama ke bake bangibiza ngosichaka lapha na kwi-Black Life TV. Yebo sichaka. Sethula uhlelo olubizwa ukuthi angimazi ubaba. Aw. Okay. Yini mawa phefumula phezulu wabuka undodakazi. Ngikuthi ngiyaxwaya nje ukuthi sengaze azafika ko Black Life ngoba kade sasikhuluma le ndaba. Akaneliseki yini akangithembi ngumzali wakhe. Hey sis nangu ma nakumuthi nje fahla ukuthi kungani ukukhetha ukulanda thina ngoba ukhala ukuthi kungani landa TV. Mina kade ngikhuluma nawe indaba yababa. Sithi isikhathi ngicela ungichazele into echaza ushona lena okunye khona okunye akukho. Waqala wathi ubaba usejele ngakhula sihamba isikhathi wathi ubaba usashona manje yikho sengize ngaya la ngiye khona ngoba nakho ufuna ukuthi ukhulume nabo mhlawumbe ngizobachazela kancane ngoba mina sengikhathele ukukhuluma nawe. Hayi ingane ngamtshela ubaba wakhe washona. Ngakho ngikutshela kodwa nowandi ukuthi baba wakho washona. Fanele ngize ngenze njani? Wangitshela ukuthi baba washona kodwa umngane wakhe lo wafike wathini. Uthemba abanye abantu ngaphezulu kwami. Yini esengikwenzele yona osuze wenza odinga ukuthi uzofuna ubaba wakho? Ingoba ngifuna ukumazi ubaba. Kunesidingo sokuthi ngifuna ukwazi ubaba. Washona ngakutshela washona. Umngane wakhe akashongo ukuthi ubaba washona. Ungabobalaleli abantu abafuna ukuxabanisa mina nawe. Uphi manje lo bami? Uyena phela wayazi ngithi ukuxoxela yena yikho sengibiza abantu ozokhuluma nabo ngoba mina ungilaleli. Kodwa kuthi ubaba ngithi ukhona. Mfowethu, angingena indaba lengane ngoba ngihlezi ngimtshela into eyodwa. Unengane kuyimanje.
engabe uconcentrate ngempilo wayefuna umuntu engimtshelayo ukuthi usashona. Angithi ngiyabona into avela yenze uvela enze nje njalo amakhulunywa ngoba kusho ukuthi akufanele mina ngazi ubaba wami. Mhlambe ake ngingenelele la. Umntwana efika kithi ukhale ngokuthi kunezinto adinga ukuthi alungiseleke zona naye njengabanye uzomlungiselana umuntu wami owamshiya ngikhulelwe. Usangishiya ngikhulelwe ke futhi manje usashona wangishiya ngikhulelwe. Ngiyezwa nami ukuthi washona ngabantu ayesebenza nabo. Imane sengiqala ukudideka manje. Wayejele ukuthi ubaba wabesejele wabuya washona manje uthi wakushiya ukhulelwe. Ekushiya ekade kutholeke. Mfowethu wayefike ngenkontrakt ezosebenza kwakho umgaqo. Uyazi nawe mosamncane ukuthi uyathatheka ngabantu beyinkontrakt nami ngathatheka kanjalo. Mehamba icontract bahamba nabo. Kwasala ukuthi ngoba sobe khona into emphakathini abasuke bethathiwe bayangcosana mengibuza ukuthi naye busibani ngingamthola kanjani. Ngalithola ulwazana kancane ukuthi icontract yabo yamuve langalanga koPorsch Epstein. Bayengifika mengizwa ngakhona lo ayisebenza naye. Wangitshela ukuthi hayi usibani angisamboni kucontract waboshwa. Yikho nami ngitshela ingane ukuthi waboshwa. Okay. Nami bengazi ukuthi waboshwa. Kuthe emva eminyakeni ewu5 edlule ngezwe kuthiwa usashona. Ngayitshela lokho futhi ingane ukuthi ubaba wakho washona. Yikuphi okunye ofanele ngikwenze? Pho manje kungani igama lingafani? Ngoba yena wazi ukuthi ubaba wakho sipho. Ngale kwalokho umngane wakho wazi ukuthi le ingane kaThemba. Kuza kanjani amagama bemabili angafani? UkaThemba ubaba wakhe uThemba vele. Ngithi yabona ubaba wami uSipho. Lothu sashona kodwa manje baba wami sekuthemba. Qhubeka mangilale. uThemba kumina wafika wayuThemba njengoba nguthuleleni phasa sibona icombination yabo yaboko oTT. Kwamnandi kanjalo. Manje uma yena eseluke ngibuze nami manje ngifuna ukuthi phela nami ngingalahle ukuphela kwakhe. Ngingalahlekelwa yithemba lami. Manje mengimtshela ukuthi uSipho ngeke ngithi mengahambe atrace azagcina semtholile ngoba nalokho kuzomphula inhliziyo. Ngoba nami kuningi engikutholile emveni ngoba sengimtholile ukuthi useshonile. Uqala kwakho mali conversation uqale ngelokuthi wawuseyintombazanyana nthatheka. Zonke izinto zazilula kunina kwakulula nje ukuhekwa umuntu lapha nalapha. Kodwa ke awuxoxela umntwana wakho ukuthi wazini ngobaba wakhe eyanenza naze nathandana mhlambe wakade eqalephi sonke leso story leso understand naye ukuthi kungani kade ungafuni ukuthi agcine elandela umkhondo ukuthi baba ungabophi. uThemba wafika la kumina umuntu nje ongenamuntu edabukisela ezosebenza ngecontract nami ngaqala phela ngimwashela ngiyintombazanyana ngisazwana kanjalo yabo nje enemali siyayithanda nemali yena uyafana nobaba wakhe kodwa manje angifunanga mina ukuthi senabe kulezo indaba zokuthi kuningi engikutholile emveni kokuba sengithola ukuthi useshonile ngoba manje nakhona ukuthi useshonile abantu bayafa bayavuka sazi ngoba mhlawumbe kungenzeka ukuthi ayikho leyo nami bengingafuni ukuthi ngigxile kakhulu ke yikho bemane ngithi hayi washona ubaba wakho manje ubaba yena kwakhona iqhaza libamba ngomntwana ke naxhumana emva kokuthi ukhulelwe noma kwaba yi-one night stand nje wakhala amaphepha sathandana nje kahle naye ngaze ngayithola ukuthi ngikhule ngibambile mhlambe kwasekusele mhlambe like 2 months ukuthi bahambe ngamazisa yena ukuthi kwangangithemba ngoba phela ngingane yakaMashu wangathemba ukuthi lento engimtshela yona iyiqiniso yini wathi vele amantombazane athanda ukubamba abantu beyincontract bese besho kanje ngaphatheka kabi nami ngamduba kanti icontract isizohamba ngithe ngiqamba ngibona isisu siyakhula icontract ayisekho ngibuze kubantu basemphakathini ade sebenza nabo manje awucabangi lo ukuthi mina ingane yami nginikeza siphi isithombe bese ngiyitshela leyo nto inkinga yami ibe lapho yikho ngamane ngathi mengizokuthiwa uboshiwe ngamtshela lokho ukuthi uboshiwe baba wakho manje ke mawumbuka nje njengoba manje usho ukuthi unayo insobukayisi sonke lesikhathi ubungakuboni kubaluleka ukuthi umtshele iqiniso lelo khuluma namhlanje ukuze naye akwazi ukukhuleka ngoba ma efika kithi ufika ebonakala ukuthi umuntu osekubuze wanele ngoba umtshela ama-answers angafani nami bengizama ukuyivikela ngivikele kwanaye ngoba yena umuntu ofanele abe neqiniso uyena uThemba ngoba uThemba uyazi la engihlala khona
mina engazi la ahlala khona. Mina ngazi ukuthi uqhamuka ngakoPortia Epstein icontract yakhe isuka ngakoPortia Epstein. Ukuthi yena mase yena mawukuthi ngoba ngamtshela kwafana naye ayihluphe azobheka ukuthi ngempela lo angitshele kona uthuleleni kuyikona yini. Ngoba mina ngimazi contract yaphelaphi uyena owazi kodwa la ngihlala khona. Angikaze ngishintshe mina. 27 years ngihlezi ngingane akayihluphi yena. Nami ngilwe ngizwa ngabantu ukuthi mengithi ngiyabuza ukuthi hayibo abantu becontract bangakoPortia Epstein bathini. Sis nanguma uhlanza lenjalo eqiniso uyachaza ukuthi kwenzakalani. Ngaliphelele iqiniso. Kanti fanele ngize ngenze njani? Ukwazi ukuthi ubaba uyaphila noma akaphili. Kusho ukuthi phela kusafanele ngiphume emunye futhi imigaqo ngibhekane nabantu base becontract ngibathathephi. Ngoba kona ngiyezwa ukuthi ingala ngakoPortia Epstein angikho sure ukuthi ngakephi. Shothi fanele ngihambe ngiye kuzona icontract lezo ngigcine futhi ngahamba kwakhona isikhathi la engake ngaba nomuntu nami osenzela ngasePortia Epstein ngambuzisa ngesibongo sakhe ukuthi akawazi umuzo kanje. Manje umuntu angitshela khona ngalelo khaya wanje umuntu engimshoyo bahlala umndeni kushadiwe kanti mina ngazi angitshela ukuthemba ukuthi ushadile. Manje ngizomethe mase ngimtshela umntwana ukuthi yena ubaba wakho sengimtrace ngamthola ngathola ushadile kuzoba njani ke uzomamukela yini yena nonkosikazi lo uzomamukela yini. Ngifuna ukuthi angamukele vele ngifuna ukumazi ngazi ukuthi bese umenzani wangilahlelani angifuni vele ukuthi angamukele ukumbona yena nokumazi kwangimele umbheke umthole mangimdinga. Mina ngokwami ngibona ukuthi ngisecaleni ngoba mina konke engimtshela kona izinto ma ngingani ngikuphe engakwenzanga ngambheka ngaze ngafika la ngathola ukuthi usakhona ngoba kumanje awuqondisi ukuthi uyaphila noma ke usebashona. Angikho namsho sesingaba siye khona ngalabo abasikhomba ngakhona umkhondo ngoba nami angihlezi phansi ngiyayicabangela indodakazi ukuthi zonke ayikho ingane engamdinga umzali omunye as much ngimenzela konke ngiyitshela ukuthi uzokwaneliseka kodwa ngiyabona isikhathi sabakwakhe angisivali. Okay sis njengamanje wona uthi noma ngathiwa sewashona ufuna ukubona ilephi? Ufuna ukwazi nje uma ukuthi sashona la shonela khona nokumbona makuthi uyaphila. Uyacabanga ukuthi uma njengoba ekhuluma uthi wayeyintombi nje ubaba wakho wayeganini ukulindela inhlamba mhlawumbe angachaphwa ngazo ngenxa ukuthi wena ufuna mawubona ubaba mangibona ubaba uma ukuthi akasekho mangibona ithuna lakhe. Sure uke wakhuluma nangendaba ukuthi nawe une challenge ecishe ifane njengoba unomntwana nje. Yebo. Akugogo wakho umntwana wakho. Yebo. Uke wamchazela uma ukuthi inkinga isukaphi? Ngihleli ngimchazela uyazi ukuthi yini izathu ukuthi ngize ngifune ubaba kangaka. Bese kwenza kanjani ma? Ngiba buhlungu nami ukuthi ngibona ingane ikhula engenababa ngoba nami sekwenze ngokwesibili manje ukhulile engenababa. Kodwa manje izandla zami zibophekile ngoba angikwazi direct lapho. Njengoba ngisho ukuthi bamkhomba ngala koPortia Epstein angazi nami ukuthi ikhona yini lapho. And lo wagcina ngikhulume naye wanje kusuwashona. Omunye wangitshela ukuthi yena la azi khona ekuthiwa ikhona kaThemba lo engimshoyo. Uthi kunonkosikazi bomndeni kunonkosikazi so akamboni lo baba lo ukuthi angenza lento ukuthi ngoba umndeni wakhe ingane zakhe uyayithanda. Kona uthi uyayifanisa lengane ukuthi iyafana maybe mangase bengiyitshela ukuthi mhla ngathola imali ngohamba ngiyombheka futhi lo baba lokuthi uyena ngempela yini lo noma ngingamela kude ngibheke isimo kuyimanga ngihamba ngiyakhona kodwa manje ngoba nami ngibhizi ngamatoho ngala ukunakekela yena nomzukulu. Mana ke ma asigoqeke ukuthi njengamanje isicelo sakhe uyasamukela ukuthi nihambe niye lapho noma cha. Sengamanje ngisamukela ngoba manje ngiyabona le ndaba yababa yathemba izongibulala manje. Eseze ngifaka kuma television manje. Ngibuka umhlaba wonke manje mina ngoba yena efuna ubaba ongakaza ngamenze lutho. What if lo baba engamamukeli engamamukeli? What if singamfici lo baba njengoba bese washona ngizothini? Kuzoba iluphi ushintsho lizokwenzeka empilweni yakhe? Ngibona nje angikwazi kusho ukwenza lutho la endlini ngafike nginakekele yena. Sis elakho lokugcina ukuthi nje noma ngabe ngeke ngamukele ngiyafuna ukumbona kube ngakuyena uyena ozoyiphendulela.
Babukeli be-Black Live TV, ngiyaluzwa kudaba lokho siguqaguqa nje sibheke ukuthi mhlambe impendulo siyithola ngakuphi uma uyachaza-ke seniyizwele nanosisi niluza uvo lwakhe. Asazi noma mhlambe kuzokwenzeka le nyathelo siyithathe siyombheka ubaba ukuthi ukhona noma akekho, uyatholakala noma akathulakali na. Kodwa-ke igama lohlelo libizwa ukuthi angimazi ubaba, besilandela uhlelo la besilandela khona umntwana befuna khona ukwazi iqiniso ngoyise. Senikuzwe konke-ke, ake sizwe comment yenu nokubalula kwenu ukuthi nicabangani na ngalolu daba. Siye siyofuna lo baba, siye siyobheka uma ukuthi khona ithuna, senze njani? Okwamanje ake nginishiye kanje, igama lami King Sicaka, sophinda sibonane. Ma, sengithi angiphuthume ngoba untombazane usathe ukuphuma. Mhlawumbe ke sixoxe bena nawe nje engekho yena. Ngeke ngizwe iqiniso mhlawumbe kuwe. Ikuyona yonke lento ebikhulunywa la unesho ukuthi uyafuna ukuyenza lento for ndodakazi. Hayi asiyenze khona ngizophuma nami enkingeni. Asiyenze nje ngempela ngoba manje kushuthi phela manje ngeke ngikuthola ukuphumula. Ukuze naye zilunge into zakhe afuna ilunge. Angifuni ukumvimba endleleni yakhe ngoba akumina engibaleka neqiniso. Ubaba wakhe obaleka neqiniso. Yena athemba ozosikhiphela iqiniso. Imake ma, ngempela kwenzakalani? Najola noma mhlambe wahehwa imali, kwenzakalani kuze kugcine kunomntwana? Nenza kanjani? Kushuthi wangiheha ngemali nami ngathatheka. Kwaba usuku olulodwa nje. Ngathi mase ngimtshela ukuthi yena ngiyayisola ukuthi akuhambanga kahle, ukuthi ngathi ngikhulelwe. Wamane nje wabanda nje. Nami ngamane ngathula ngoba phela nami ngangazi ngizolwe ngimgijimisa ngithini kanti icontract isizophela. Yayithini into nje akayikhulume nawe kunike ithemba lokuthi ngelinye ilanga ungayibona umakoti wakhe? Uyini oyithembe kangaka kuyena? Hayi akukho okuthena ekuthembisa yena. Yena nje wayekhuluma nje kahle indaba zokuthi angangisiza ngokufunda ngoba ngisamncane ngoba uyasebenza, uyabona ukuthi nami ngiyintombazane ehlaniphile. Akukho umshado ayisasingaze siwukhulume. Okuyikona okwangenza futhi ngibuye ngisola ukuthi hayi ngathi akuhambi kahle lo muntu indaba ngoba nami ngiyemenzela konke acela ngimenzele kona. Ngoba sasingajahile kona ukuya emakamereni kodwa nje wayenza sure ukuthi nje ngiyamwashela nami ngimphekele anginikeze lo mali menginikeza yona njengomuntu. Nabo ngangitsho ukuthi uyangihlonipha. Yeah. Manje amathuba ukuthi lapha njengoba siphatha ukuthi simthole noma singamtholi. Mawuthi asimtholi bemphika lapha. Uyimisela ukwenza njani ukusiza indodakazi yakho ngoba kuyabonakala ukuthi iyamdinga lo baba? Akekho omunye ngake ngaba naye ngaphandle kwakhe uThemba. Akekho nje ngoba nami ngashwa manje mengithola ukuthi ngikhulelwe ngoba ngangacabanga ukuthi ngomzuliswana wokuqala nje sengingahlala isisu. Akuzekekho futhi wabakhona emveni kwakhe. Ngaze ngazala ingane. Ngayikhulisela ingane yami nje njengoba ngingashadile nje ngisiso babili. Okay. So ulindele kuphi la? Ukhona akekho ikuphi mhlawumbe okulindela? Ngingajabula mesimthola. Ngingajabula nje mesimfica ukuthi uyayamukela ingane sekuyoba kuyena kodwa nje ingane meyizoyibonela yini ukuthi why baba wakhe engazanga kuyona. Ngoba yena nje angamtshela kwafanele yena ayihluphe naye ukuthi akazobhenga ngoba angijange ngishilo ukuthi angikaze ngishintshe indawo. Uyakwazi yena la ngihlala khona imina engingakwazi lapha kuyena. Imina engitraceayo engiyihluphayo yena akazange ayihluphe ukuthi azobheka ukuthi ngempela into engangimtshele yona yabiyona ngempela yini. Ma asibonga kakhulu sithemba ukuthi nawe uzokwazi uba nesibindi. Mawucabanga ukugcina nje uneshow ufuna ukuhamba wedwa noma kukhona abanye ucabanga bamema kulolu hambo uma uthi sigcina sihambile siyomfuna? Hayi ngingahamba ngedwa. Awusabi? Angisabi ngoba akukho wrong engakwenza mina. Mekuthi siyamfica nalowo nkosikazi ngomtshela phela nami ngangiyingane ngangithatheka nami idinga ngangiyibona. And azangitshela ukuthi mhlambe unonkosikazi engingazi noma wayenonkosikazi ngaso sikhathi noma ube naye after yini angazi. Ngoba yena akazi zakhuluma ukuthembisayo ukuthi angakho umuzi ngiyasola ukuthi kungenzeka ukuthi wayevele enayo umuntu ngasekhaya. Oh yeah. Yikho engazange anginikeze nama directions aya kubo. Hayi kezwakala asikudedele kodwa ngathemba lokuthi masivumelana sogcina sikwazile ukuhamba siyofuna la othi uwagcina uzokuthunga khona. Hayi sizohamba nje ngiyathemba ukuthi siyomfica mekuthi uyaphila ngempela siyomfica. Alright, babukele Black Live asiqhubeke sibheke udaba sizwe ukuthi lusibekaphi.
Hey Ntama, ngithe ake sihlebe la ngoba ngiyabona ukuthi uma usasele endlini. Sikhulume nawe ngizwe ukuthi mhlambe impendulweni uma asinika zona uyamthemba? Ngimthemba, aze ngijabulise zonke iy'mpendulo angiphendule ngazo. Ngoba vele uhlele ephendula izinto ey'kanje engaqondakali. Manje ufuna ukwenza kanjani ngoba muza ukuthi iy'mpendulo zakhe uzwakala sengathi usethi ayi angimane kwenzeke. Do you think uzoyenza ngempela lento? Angimthembi, angifuni uqamba amanga, ngimthemba, ngimazi ukuthi uzoyenza noma ngeke aze ayenze. Yikho ngifisa ngathi ngingangisiza ukuthi lonke lolu hambo lolu kube nini engiphenyisa bonke la bantu athi ngibona bemtshela imikhondo ngobaba kube ukuthi kuyiwa kubona mhlambe kuze kugcina kufinyala kuyena lo Themba okuthiwa ubaba wami. So ngoba ubaba uThemba ngoba kuzwakala ngathi uganiwe unonkosikazi, obviously kunezinye ingane zakho wena ezilapha. Already ukuhlukanisa umndeni ngenxa yalesi story ozazanaso. Ngiredi ukuthi angazi nami ngimazi hayi ukuthi ngibe ngifuna ukuthi umndeni wabo uhlukane noma ngibe ngifuna ukuhlala nabo cha. Ngibe ngifuna ukuthi angazi uma ukuthi uyangiphika kuyomele kwenziwe ama-DNA. Because ngoba ekushiwo nje ukuthi esho naye ukuthi ngiyafana naye angiboni ukuthi mhlambe sengaze kufeke lento ukuthi uyangiphika ebe ngibona nokuthi unkosikazi wakhe uma ukuthi uyobe unkosikazi oneqiniso uyobebona mayekwazi ukubona umuntu ofana nomyeni wakhe. Kodwa ke ube seyicathuleni kama wakho siyahleba la bese ecathuleni kama wakho. Uma wakho uthi lo mlisa wambona kabili kathathu wanyamalala. Nawe ngithi nomntwana njengamanje. Umntwana uthi ubaba naye ungena ephuma. Awuboni ukuthi mhlambe nawe kufuna ungene ecathuleni zakhe uyi-understand lento ayisho? Ngingayi-understanda kwelinye iside. Kwelinye iside ayi-understandeki. Because yena akafuna ukukhuluma iqiniso kuba wangikhulumela iqiniso ngisamncane. Wangikhulisa neqiniso ukuthi ubaba wakhe lo. Ngibe ukuthi ngikhula ngiyamazi ukuthi ubaba uyihlulekele engazi ngoba ubaba ngithi la khona kangazi. Wamshiya ekhulelwe. Ibe kumele amlandelele amtshele ukuthi ingane le nansi ozoyibona noma akuhlangana uyibone kwenziwa ama-DNA uma ukuthi akakhola ngempela ukuthi eyakhe. Ngiyas-understand isimo sakho sokuthi wamthola kanjani nesimo sokuthi kwakusesimeni sokuthi indawo ahlala esihlala kuyona la kaMashu amantombazane abukeka ibantu kanjani. So imizamo yakhe ayibayinelisanga eyokuthi ehambe ibuza nje nakhona I think wayecitha icala ngoba efuna enzela mina. Manje uyabona semthola umngane wakhe lo kuyena owaqhumbuza leli thumba kwana. Simcela ukuthi sihambe naye noma sinike information. Ikona wekuphi so uma ahamba yedwa mase sihamba noma siqhubeka sithole nabanye abazomlekelela. Kumele sithumthole nalomngane wakhe lo owazi kahle hle. Then information yonke masitholakile bese siyahamba ke noma. Kodwa nani nibe khona because nami angeke ngize ngibe neshow ukuthi le ndawo elendlela esoyihamba iyona. Hey, bafowethu udaba siliphethe namhlanje luyinsumansumane sizama ukuligoqa ligoqeke sizama ukuliphetha liphetheka sazi ukuthi kuyogcina kwenzakaleni ngoba kuyacaca ukuthi lo muntu esombheka umuntu owafika endaweni ezengomsebenzi njengoba afike ezengomsebenzi nje wabuyela la aqhamuke khona ke kunonkosikazi nezingane siyawubhekana nenyimpi uma ukuthi siyaya khona nathi sawuhlala phansi njengethimba siyibheke lento ukuthi ayinabungozi noma mhlambe izokwazi nokumsiza usisi akhulule ngoba inhloso nqangi yethu ngalolu hlelo ukusiza abantu bakwazi ukuphumelela. Sale kahle kwamanje.